Kusenjalo, amakhulu abantu bokufika kuleli nabazibiza ngabafuduki bazwakalisa ukuthi bazoqhubeka nokuqhinqa esikhungweni iDiakonia Centre esisenkabeni yedolobha iTheku kuze kube bathola indawo yokukhosela nokuvikeleka. Laba bokufika balale kulesikhungo bethi basabela impilo yabo emphakathini abahlala kuyo ngemuva kokuxoshwa esiteshini samaphoyisa izolo. Bathi izindawo abahlala kuzo azisaphephile, bathola izinsongo namabhizinisi abo ayahlaselwa. They will go around and then they'll be like, "We mama, uzohamba nini? So that uzosiyela leli ngadi, nami ngizokwazi ukugada." So it's a garden where we are literally staying. So what do you mean we're going to leave for you? It's not like we're staying for free. So it's those comments that we are getting from them where we feel like it's not safe. In our working places, they come. They always come and attack us. They will just come and ask you, "When are you going home?" And whatever you're gonna answer them, it doesn't matter. They will start beating you with those sticks that they have. Kepha amalungu omphakathi neqembu le-MK Party bathi lesi akusona isikhungo sokubhacisa abantu bokufika. Kulokhu kusuka izolo beqhinqele balalela and manje kuyasatshwa ngisho umphakathi, nobugebengu ngase kwenzeke, ngisho ukusebenza la kuphazamisekile ngaphakathi. Njengoba libela sithi abasuka baphele la, abahambe la. Baphazamisa ukusebenza, baphazamisa umphakathi la. Ngisho iy'ngane ey'ncane ayisakwazi ukuhamba la, ziyasaba. Abantu bokufika bathi ukuqina kwemikhankaso yokuphikisana nabantu bokufika abakuleli ngokungemthetho kwenza isimo sibe nzima, njengoba sebenikezwe umnqamulajuqu wokuthi baphume baphele kuleli zwe ungakashayi umhla zingama-30 ngenyanga ezayo. Bagxeke isiphathimandla ngokuhluleka ukubavikela. We are here by Diakonia, where you know is our office. When people, they came to fight us in this place, we are not safe, and you see that the government is not working to protect us. Izinhlangano iGift of the Givers kanye neRed Cross zithi zikulungele ukuhlinzeka ngosizo kubantu bokufika, okubalwa kubo nezingane asebehlale kulesikhungo kusukela izolo.